Amakhulu abasubathi adele amakhaza eBulwer abamba iqhaza emjahweni wokusubatha owethiwe ngoBongmusa Mthembu osenqobe iComrades marathon izikhawu ezintathu. Lo mjaho uyibanga elingama Kilometer angamashumi ayisithutpha kanti usuka eBulwer uyophelela eMpendle maphakathi yeKwaZulu-Natal. Ababamba iqhaza bawusebenzisa ukulungiselela iComrades marathon yangonyaka ozayo. Izikhawu zaseBulwer eMpendle sithola ithuba elingandela abaningi lokuyibamba nompetha weComrades marathon uBongmusa Mthembu. Abasubathi abaqhamuka ezinkalweni ezahlukene babambe iqhaza kulomjaho wokusubatha osetshenziswa ukuzilolongela emikhulu okufaka phakathi neComrades marathon. Abasubathi abasafufusa banethemba lokucosha amasu okunqoba umjaho wokusubatha kuMthembu. I'm still building up myself. Last week we were running it in under with him. And we ran very well. I'm very happy that the guy that came second and third are my boys that I coach. Abasubathi bathi lo mjaho banika nethuba elenele lokulungiselela umjaho omkhulu wangonyaka ozayo. 60 kilometers ngiyaqala i-training yami yokuqala. Lonto le yangikhuthaza manje ukuthi next year mangiya Comrades mhlambe ngenza kangconywana. Umgqugquzeli uBongmusa Mthembu ungena endaweni yesikhombisa kulomjaho owethiwe ngegama lakhe. I think as a professional athlete, you know, this is the condition that you must face in your training. I don't think any runner can complain. In fact, this is the best weather we had today. Iningi labadlali ababambe iqhaza kulomjaho selivele libhalisile ukungenela iComrades marathon ngonyaka ozayo.